Ngaphezulu kwakhe kwakuma serafi yilelo nalelo lalinamaphiko ayisithupha ngamabili lamboza ubuso nangamabili lamboza izinyawo nangamabili landiza laselimemeza elinye iserafi limemeza kwelinye lithini lithi ungcwele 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 uJehova Sebawuthi umhlaba wakhe ugcwele ini yona inkazimulo yakhe ukuyibona lenkazimulo iselafu lazemboza libona lenkazimulo egcwele umhlaba wonke inkazimulo enjani ekuNkulunkulu inkazimulo ekuye inkazimulo engethathwe kuye inkazimulo engenezelelwe kuye inkazimulo engencishiswe kuye inkazimulo enkulunkulu khona uhlobo lwesibili lenkazimulo esilibiza ukuthi inkazimulo ayemukeliswayo uNkulunkulu uba umkhizo lukhuluma ngenkazimulo ekuye uNkulunkulu bese kuba khona uhlobo lwesibili lenkazimulo okuyinkazimulo alwemukeliswayo ayemukeliswayo inkazimulo ayinikwayo ngenxa yomsebenzi awenzile khona indumiso uNkulunkulu ayinikezwayo ngenxa yomsebenzi wakhe awenzile ikakhulukazi umsebenzi uJesu asenzele wona esiphambanweni ngokuthi athumele ongenacala azoba isono ngenxa yethu ukuze sisindiswe lenkazimulo baba umkhize kade lokesikhomba kuyona izolo elokesikhombe kuyona izolo ukuthi ngesikhathi sika Mose yayifihlekile inkazimulo yevangeli lenkazimulo ke masiyibuka inkazimulo kaJesu Kristu siyamdumisa uNkulunkulu silethe inkazimulo kuye ngenxa yevangeli uyabona inkazimulo kaJesu Kristu inkazimulo ekuye esisho thina akuyona inkazimulo esiyisho ngoba kunezinto uJesu azenzile ezingeke zangafaneleki ukuthi akhazinyuliswe izinto lezo umkhazimulisa ngazo ngoba ezenzile ngoba futhi ingekho indlela ongaresponda ngayo uma ubuka umsebenzi wevangeli uNkulunkulu asenzele wona enkosini yethu uJesu Kristu uyabona uma ubona umuntu wesifazana omuhle noma ubona imoto enhle bese uthi yinhle le moto ukuthi yinhle le moto akuyenzi leyo moto ibenhle uthi yinhle ngoba iyinhle uthi muhle lo muntu wesifazane ngoba emuhle ukusho nokungasho akumenza abe muhle akumenza angabe muhle ngoba unjalo vele kunenkazimulo kaNkulunkulu enjalo yokuthi uNkulunkulu uyakhazimula ekuye bese kuba nelenkazimulo esimnikeza yona thina ake sikhulume ngendaba yenjongo yokudalwa komuntu silungiselela ukungena nje esihlokweni esichazile igama lenkazimulo eliyingxenye yesihloko ake sikhulume manje ngenjongo yokudalwa komuntu uNkulunkulu wamdalelana umuntu ziningi izinto esifunda ngazo eBhayibhelini ukuthi uNkulunkulu wathi umedala umhlaba injongo kwakuyini kodwa okufundayo ezwini lenkosi isikhathi esiningi uma uzibuza ukuthi uNkulunkulu wamdalelana umuntu esikutholayo ubufakazi bokuthi umuntu wadalelwa ukuthi adumise akhazimulise uNkulunkulu so leli gama lenkazimulo esihlangabezana nalo yigama leli uNkulunkulu alisebenzisa umedala thina ukuthi thina masimbheka yena ngezinto zonke ayizo bese yamkhazimulisa uNkulunkulu yingakho uma ufunda Isaiah 43 verse 6 kuya ku7 kuthiwa ngiyakusho kuyo inyakatho ngithi balethe nakuyo iningizimu ungabagodli lethana amadodana ami akude namadodakazi ami ukuba aphume emkhawulweni yomhlaba onke abizwa ngegama lami nengiwadalele ini yona yami inkazimulo yami engiwabumbile nengiwenzile uNkulunkulu wamdalelana umuntu ukuthi umuntu alethe inkazimulo kuye khona ikhathekizimi elibizwa ukuthi Westminster Confession of Faith elifishane linombuzo leli khathekizimi eliubuzayo elithi iyini inhloso yomuntu
Ikhathekizimi incwadi ofundisa umuntu ngokumbuza imibuzo bese iphendula, umbuza imibuzo bese yayiphendula. Likhona ke leli khathekizimi elase Westminster, umbuzo elubuzana iyini injongo yomuntu. Bese loyo ofundiswayo aphendule athi kukumthanda uNkulunkulu, umdumise uNkulunkulu, ukhazimulise uNkulunkulu, uthokoziswe uye uNkulunkulu. Yini injongo yomuntu? Ukukhazimulisa uNkulunkulu, uthokoziswe uNkulunkulu kuphela. Ngoba ileyo injongo uNkulunkulu athi medala umuntu wamdalela yona. Yingakho noPaul kwabaseKorinte besibili isahluko 10 verse 31 athi ngakho noma nidla noma niphuza noma nenzani kwenzeleni ini yona kaNkulunkulu, udumo kaNkulunkulu noma inkazimulo kaNkulunkulu. Ngoba lokho uNkulunkulu akudalela umuntu. Nompostoli uJohane umebuka ikhathi zokugcina encwadini yesambulo 4 verse 11 uyafunga esitshela uJohane uthi ufanele wena Nkosi yethu noNkulunkulu wethu ukwamukela inkazimulo nodumo namandla ngokuba nguwena owadala izinto zonke nangenxa yentando yakho zabakhona zadala. Ufanele ukwemukela udumo nani nenkazimulo. Kungani? Uyena owadala izinto zonke, uyena owakudala, uyena odala zonke izinto ezinye azibonakali ngamehlo. Umoya nje basuvunguza nje, ngeke uthinte, ngeke ukhombe. uNkulunkulu udalile umhlaba. Daleleni uNkulunkulu lezo zinto ukuthi zilethe inkazimulo kuye. Kunomfundisi waseMelika ngimthandayo engijwayele ukufunda nezincwadi zakhe abathi uJohn Piper. Kunesisho lana asishoyo athi uNkulunkulu ukhazinyuliswa kuthina uma thina senelisekile kuye. God is most glorified in us when we are most satisfied in him. uNkulunkulu ukhazinyuliswa kithi kakhulu uma thina sinjani kuyena, senelisekile kuye. Yini uJohn Piper ekhuluma lamazwi? Ngoba iyona njongo leyo uNkulunkulu ayidala edalela umuntu, ukuthi umuntu bese mdalile kube umuntu ozoletha ini kuye? Inkazimulo. Inkazimulo kuNkulunkulu. Umbuzo ke njengoba sesiwachazile lamagama amabili, sekufuneka sibuze umbuzo ke manje ukuthi yiziphi indlela zokukhazimulisa uNkulunkulu ezemukelekile uNkulunkulu, ezemukela kithi njengezidalwa zakhe azidalile? Yiziphi indlela? Isihloko sethu sithi inkazimulo kaNkulunkulu. Yiziphi ke izindlela okuyizona okufuneka thina njoba sidaliwe sadalelwa ukuthi sikhazimulise uNkulunkulu? Yiziphi ke izindlela okufanele uNkulunkulu simkhazimulise ngazo? Indlela yokuqala ke sokukhuluma ngayo yilena ke yokuthi uNkulunkulu ufuna simkhazimulise ekuhlanganyeleni. Inkazimulo ayinikwa yithi njengezidalwa adalile, ezidalela senze njani? Simkhazimulise. Simkhazimulisa kanjani ke? Ekuhlanganyeleni. Ekuhlanganyeleni. Kuyadinga ke nalomqondo wokuhlanganyela nawo siwuchaze nje wasisichazile negama lenkazimulo. Kuyadinga nalomqondo siwuchaze nawo ukuthi uvelaphi lo mqondo wokuhlanganyela. Ngoba thina masiqonda ukuhlanganyela, uyabona nje wasila nje sihlanganyela. Nantambama njengoba iChiefs izobe ishaya iSundowns nje izobe kuhlangene nabantu. Ngoba kuhlangene. Kuyadinga ukuthi uma angilandeli iChiefs njalo ngilandela ubaba uMkhize, ubaba uMkhize akulandelayo nami ngiyakulandela. Uqhamuka ke lo mqondo wokuhlanganyela. Lo mqondo uqhamuka egameni lesiGreek elibizwa ukuthi ikoinoniyo. Ikoinoniyo. Leli gama livela amahlandla ngaphezulu ka20 kodwa linemqondo emithathu futhi engafani. Sihlangana nalo eTestamentini lokuqala encwadini yezenzo 2 verse 42. Incwadi efundeka kanje.
Lencwadi ikhuluma ngokuthi ibandla selakhiwe 3000 yabantu sayiphendukile sesiyatshelwa ukuthi leli bandla yini elayenza emveni kokuba sebephendukile sebeqala ukuhlangana manje sekuwumphakathi wamakholwa. Izenzo 2 verse 42 zithi baqinisela esifundisweni sabapostoli nasekuhlanganeni. Leli gama ethi nasekuhlanganeni ileli gama ke bengilisho ngesiGreek ukuthi ukoinoniya, nasekuhlanganeni, nasekuhlepheleni isinkwa, nasemkhulekweni. Leli gama elithi koinoniya lokuhlanganyela yigama elinomqondo okhuluma ngani ngokuvumelana ngento ethize. Ngokuvumelana ngento ethize. Umqondo lona wokubambisana entweni ethize. Umqondo lo wokuba munye enjongweni ethize. Leli gama ngathiwa ulichaza nje very broadly. Umqondo wokuzinikela enjongweni ethile. Nasencwadini kaJohane 13 verse 34 lapho uJesu ewufaka khona lo mqondo kwenze njani wokuba munye, ukubambisana, ukuba mqondo munye. kuJohane 13 verse 34 uthini uJesu? Ngininika umyalo omusha wokuba nenze njani, nithandane njengalokhu nginithandile nani ngenzani njani, thandanani. Nanku umqondo omusha engininikeza wona ukuhlanganyela. Niqhamuka ebongweni ehlukile, nikhuliswe ngendlela engafani, niqhamuka endaweni ezingefani. Nanku kodwa kufuneka nihlanganyele kuko, nibe mqondo munye kiko, nibambisane kubo ukuthi nenze njani nina njengabafundi bami, nithandane. Nithandane. Nakwaba se-Efesu isahluko 4 verse 32 lapho ekhuluma khona nabazalwane base-Efesu ukuthi kufuneka baphathane kanjani. Lo mqondo kakoinoniya siyawuthola futhi nalapho. Abase-Efesu isahluko 4 verse 32 uthini uPawulu? Maniphathane ngobumnene, nihawukelane, nithethelelane njengalokhu noNkulunkulu wanithethelela ngoKristu. Yenzani njani? Thethelenani, phathanani ngobunene, nihawukelane, bambisanani kulezi zinto. Yibani umqondo munye kulezi zinto ukuthi njengoba seniyibandla labakhethwa bakaNkulunkulu edolobheni lase-Efesu, nansi into okufuneka ningahlukani ngayo ngomqondo. Nansi into okufuneka nibe mqondo munye kiyo, nansi into okufuneka nibambisane kiyo njengabazalwane, phathanani ngobunene, nihawukelane, nithethelelane. Nithethelelane. Umqondo oqhamuka kuNkulunkulu. Umqondo oqhamuka eNkulunkulu. Lo mqondo futhi siyawubona kwezinye izinto ezintathu mawufunda iTestament elidala noma ufunda iBhayibheli lonke. Siyabona futhi lo mqondo ukuthi njengoba sithi umqondo kaNkulunkulu nje asikusho lokho singenayo indawo lapho singakwazi ukuveza khona embhalweni noma isisekelo. Uyabona nje mawubheka ukudalwa komhlaba, uma ufunda nje uGenesis 1 noGenesis 2 ufunda ngendaba yokudalwa komhlaba, siyakubona ukusebenzisana lapho. Amen bazalwane. Siyabona ini yona ukusebenzisana uNkulunkulu. Lo mqondo kakoinoniya osho ukusebenzisana siubona even encwadini zokuqala zikaGenesis. uGenesis 1 verse 1 ekuqaleni uNkulunkulu wadala umhlaba, izulu nomhlaba, umhlaba oyihlane elingenalutho, kwakungumnyama phezulu kodwa kepha uNkulunkulu wakhuluma, wehla wenyuka phezulu kwamanzi. Verse 3 uNkulunkulu wathi, ilanga lokuqala ledala ukukhanya. Verse 6 uNkulunkulu wathi. Verse 9 uNkulunkulu wathi. Verse 14 uNkulunkulu wathi. Verse 20 uNkulunkulu wathi. Verse 24 uNkulunkulu wathi. Zonke izinsuku eziyisithupha uNkulunkulu uyakhuluma. uJohn 1 verse 1 bese thini? Akukho okukhona okungavelanga ngayo ubani? Ulizwi. Lo lizwi ubani? uKristu. uNkulunkulu wakhuluma, uKristu yena wenze njani? Wadala. Bambisana.
ukubambisana. So lo mqondo wokubambisana siubona endalweni yomhlaba azathi uverse 2 nomoya ongcwele waye lapha egcineni ka verse 2 kepha umoya kaNkuluNkulu wawehla wenyuka phezu kwamanzi. uNkulunkulu uyakhuluma, umoya wehla wenyuka, uJesu akukhulumayo uNkulunkulu kwenza kube khona. Ukubambisana. Ukubambisana. Siyawubona futhi nalo mqondo ukuhlanganyela. Asuboni nje kuphela ekudalweni komhlaba, siyawubona nasecebeni lensindiso, siyawubona nasendabeni ezinhle. John 3 verse 16, uNkulunkulu walithanda izwe kangaka. Wayesenze njalo uNkulunkulu wanikela ngani? Ngendodana yakhe ukuze ukholwayo angabhubhi abe nokuphila okuphakade. uNkulunkulu walithanda izwe wasenikela, indodana wakunikela ngayo ayizange igoloze. Thangeki labantu bangcole kabi labantu. Kunezifebe kulabantu, kunabaqamima kulabantu, kunababulali kulabantu. uNkulunkulu othande izwe wathumela indodana ethunywayo nayo ngokusithanda. Yenze njani indodana? Yesa. Yafika wathatha wonke amahlazo ethu. Ngoba indodana nayo injani? Isithanda, ukubambisana. uNkulunkulu mawongcwelena yiliphi iqhaza lakhe ensindisweni yethu? Phela uPaul yasho bazalwane ngoba se-Efesu 2 verse 1 uthini? Uthi thina sifile ezonweni zethu naseziphambekweni zethu asikwazi ukuresponda endabeni ezinhle emashunyayelwa kuze kufike umoya ongcwele asinyakazise. Ingakho nje nalamakhona abangakholwa. Nonke nizumlayezo wodwa izolo. Nizoza umlayezo wodwa namhlanje. Nizoza umlayezo omunye futhi kusasa wodwa. Umlayezo wodwa, abashumayela ababodwa khona bazophuma la sebesindisiwe, khona bazophuma la bafike befile babuyele bemakhaya befile. Yindaba uNkulunkulu umoya ongcwele abazozisivumo sokholo banyakazise uNkulunkulu umoya ongcwele. So uNkulunkulu wathanda, uNkulunkulu wathumela, othunywayo weza, uNkulunkulu umoya ongcwele wakhe iqhaza yini? Asinyakazise isoni. Kade sifile ezonweni zaso nasekuphambekeni bese siyaphenduka siyakholwa. Nomsebenzi kamoya ongcwele ecebeni lensindiso uphelile. Uyaqhubeka, uyophela mhlazane ngelanga senze njani? Sifa ngoba manje umoya ongcwele umsebenzi awenzayo ecebeni lensindiso ukusingcwelisa. Lo abathi sanctification uyasingcwelisa uNkulunkulu umoya ongcwele akawuyekile lo msebenzi uqhubeka nawo uyoqhubeka nawo kuze kube yilanga lapho siyonikezwa khona imizimba emihle sesikhazinyuliso. Ecebeni lensindiso. Ngoba uNkulunkulu uYise, uNkulunkulu indodana, uNkulunkulu umoya ongcwele babambisene. Yingakho Mateyu 28 uthini Mateyu 28? Uthambani nenze izizwe zonke abafundi nibabhaphathise egameni likaJesu lwedwa? No. Egameni likaNkulunkulu yedwa? No. Egameni likamoya ongcwele yedwa? No. Kodwa egameni likabani? LikaYise, egameni lendodana nasegameni likabani? Wabo bathathu ba-involved ecebeni lensindiso. So lo mqondo wekoinonia, lo mqondo wokubambisana akusiwona umqondo wethu bazalwane. Yingakho nje wasesongena esifundweni nje engifuna okwenza ukuthi ake ngiyilande emuva lento ukuthi ngifuna ukunikhombisa bazalwane ukuthi wena ongakuthanda ukuhlanganyela akuyona ingqondo yakho le. You will be rebelling against God. Uzovumelene necebo laNkulunkulu uma ungakufuni ukuhlanganyela. Sizoyibeka imigomo yokuhlanganyela kodwa engizama ukwenza ukuthi nibone bazalwane asinayo ichoice kulento. Asinayo ichoice kulento. Ngaba nechoice mangikhetha unkosikazi. Nemoto esiyigibelayo sikhombisa ama choices ethu afanayo. Kodwa masikhuluma ngokuhlanganyela bazalwane kwabangcwele. Angikhuluma ukuhlanganyela kwamasonto. Ngikhuluma ukuhlanganyela kwanga bazalwane kwabangcwele. Asinayo ichoice. Ngisazokhuluma ukuthi ingani baba uMkhize no baba Choba no baba Cebani bebizisa yona isizwe. Naye nezothi isayona sishumele Baptist. Naye nezothi umfundisi weBaptist shumeza yona. Yinda. Asinayo ichoice yokuhlanganyela kodwa kunembandela okufuna senze njani? Sihlanganyele kuyo ngoba umqondo wokuhlanganyela awukho ezandleni zethu. Umqondo kaNkulunkulu. Umqondo kaNkulunkulu. Sesibonileka incazelo yegama lekoinonia sabona ukuthi umqondo kaNkulunkulu. Nazi izinto ezintathu engicela ukuthi ngesikhathi esingisalele ke sizibheke.
nazi into ezintathu engicela sizibheke. Eyokuqala, maqondana nokuhlanganyela. Uma ukuhlanganyela kwethu kuzomkhazimulisa uNkulunkulu, nazi into ezintathu engicela sikhulume ngazo. Number 1, sizobheka imbandela. Sizobheka imbandela yokuhlanganyela. Ukuhlanganyela kwethu mangabe kuzomkhazimulisa uNkulunkulu. Number 2, sizobheka izithiyo. Ngoba zikhona izithiyo zokuhlanganyela. Sizobheka izithiyo zokuhlanganyela. Number 3, ngizocela sibheke amagquma okufanele sime kuwo. Ama convictions. Asihlanganyeli nje at all cost. Kunezinto okufuneka sime kizo, amagquma okufuneka sime kiwo singanyakazi. Ake siqale ngokubheka imbandela. Number 1, incwadi efundwe ubaba lokade ethandaza la before ubaba umthetho. Wafunda incwadi engizokhuluma ngayo ngase ngimbondo isithunywa sesiyaqala ukusebenza nayo. Umefunda incwadi engizoyifunda ngingamtshelanga. uJohane wokuqala isahluko 1 verse 1 kuya ku 5. uJohane wokuqala isahluko 1 verse 1 kuya ku 5. Lokho okwakukhona kwasekuqaleni esakuzwa, sakubona ngamehlo ethu, sakubheka nezandla zethu zakuphatha okwezi lokuphila. Lokho kuphila kwabonakaliswa, sakubona, siyaqinisa, sinishumayeza lokho kuphila okuphakade okwakukhona kuyise kwabonakaliswa kuthina. Lokho esikubonileyo sakuzwa, sinishumayeza khona nani, ukuze nani nibe nenhlanganyelo nathi. Kepha thina sinenhlanganyelo noYise nanendodana yakhe uJesu Kristu. Sesiyanilobela ke lokhu ukuze intokozo yenu iphelele. Nanti izwi esalizwa kuye, sinishumayeza lona lokuthi uNkulunkulu ungukukhanya, ubumnyama abukho kuye nakanye. Umbhalo walencwadi uJohane, omunye wabafundi abayishumi nambili benkosi uJesu Kristu, omunye wabafundi ababeseduze kakhulu kwinkosi uJesu Kristu, ayehamba nabo endaweni ezithile bebathathu kanye noJesu. Lo mfundi uye futhi owayekhona esiphambanweni mhlazana uJesu ebethelwa sebebalekile bonke abanye. Yilo mfundi uJesu amthandayo kakhulu. Uye futhi lo mfundi esitholayo masifunda iBhayibheli nomlando ukuthi uyena kuphela ongazange abulawe. Bonke abanye babulawa kodwa wafa eseyisiboshwa esiqhingeni sasePatmos eseyimpumputhe. Lalela ukuthini lo mfundi kaJesu. Naku akushoyo verse 1, lokho okwakukhona ekuqaleni esenze njani, esakuzwa. Uzokhuluma ngani labazalwane ngokuhlanganyela? Ulezi zinto engizokhuluma ngazo kini akuzona izinto engazixoxelwa, akuzona izinto engafunda emaphepheni, akuzona izinto ezaphuma ku YouTube, izinto lezi ezinjani esazizwa ngoba inkosi yenze njani, yayehla enyuka sihamba nayo ihamba ishumayela, sazizwa lezi zinto. Verse 1, sakubona ngamehlo. Sasikhona mhlazana inkosi uJohane eyifaka emfuleni iJordane, iphuma kuvuleka izulu, kwehla umoya engcwele ngesimo sejuba, sezwi izwi likaNkulunkulu silapho lithi wena uyindodana yami engithokozile ngayo. Sakubona lokho, sazibona imangaliso zikaJesu evusa abantu abafileyo, sabona imangaliso zikaJesu ekhipha abantu amadimoni, sambona imangaliso zikaJesu enze njani, ngiyabonga, ethulisa ulwandle. Sazibona zonke lezi zimangaliso. Verse 1, lokho. Verse 2, kuphila kwabonakaliswa, siyaqinisa, sinishumayeza kona, sinishumayeza lokho.
nanku umbandela oqala bazalwane wokuhlanganyela kufuneka sihlanganyele nabantu abanjani abamaziyo uNkulunkulu kufanele sibe emqondo omunye ukuthi lo esikholwa uye siyamazi yini amaningi amabandla ahlangene kodwa uma ubabheka ukuthi bahlanganiswe yini abamazi abamkhonzayo phakathi ebandleni khona abafuna ukukhonza uNkulunkulu oxutshwayo nezinto phakathi ebandleni khona abasebenzisa uNkulunkulu obuyaxutshwe nemoya yabantu abangasekho manje la-ke uJohane la uthini lokhu thina esakubona lokhu thina esakuphatha ngezandla zethu yikona esinishumayeza kona ngakho-ke bazalwane umbandela wokuqala wenhlanganyelo uma sizohlanganyela ngendlela ezoletha inkazimulo uNkulunkulu kufuneka simazi esimkhonzayo nasimazi esimkhonzayo Funa simazi uJesu Kristu ukuthi wehle ezulwini wathabatha inyama. Funa simazi uJesu Kristu ukuthi zimbili imvelo kuye. uJesu Kristu wayengena umuntu 50%, enguNkulunkulu 50%. Funa sizazi lezo zinto ukuthi uJesu Kristu wayeUNkulunkulu ngokuphelele. Uyena kuphela umuntu owehle ezulwini wezemhlabeni wabuyela ezulwini esenemvelo yesibili akade engehlanga nayo. Kufuneka siwazi la umaqiniso bazalwane mangabe sizohlanganyela eningi inkonzo sihlanganyele kodwa la umaqiniso awekho clear. As long as igcwele. Ngashumayela ukuthi abangasekho abasebenzi la lizophuma ibandla. Funa ngibandaze. Funa ngikuqhube konke. Ukuze ibandla leze njalo liqhubeke likhule ibandla. Kufuneka sibe emqondo omunye bazalwane nobani nokuthi okhonzwayo ungubani, ubani oyinhloko yebandla, ubani oyinkosi yebandla, ubani owafela ibandla. Uthi John sazibona lezi zinto. Sazizwa lezi zinto. Saziphatha ngesandla lezi zinto. Ukhuluma bani? NgoJesu uthi lezi zinto esinishumayeza zona. Yilezo zinto esinishumayeza zona. Wokuqala lo umbandela wokuqala lo. Umbandela wesibili verse 6 uma sithi sinenhlanganyelo naye sibe sisahamba ebumnyameni sinamanga asenze iqiniso lapho uma sihambe ekukhanyeni njengalokhu yena uqobe sekukhanyeni khona sinenhlanganyelo omunye nomunye negazi lika Jesu indodana yakhe liyasihlambulula ezonweni zethu. Number 2 kufanele sibe emqondo omunye ngoNkulunkulu. Number 1 kufanele simazi uNkulunkulu. Number 2 kufanele sibe emqondo omunye noNkulunkulu. Uma sisikhonza uNkulunkulu ophenduke waba yinyama, lo nkulunkulu akekho ebumnyameni. Lo nkulunkulu John 1 wafika kumnyama ezweni waletha ukukhanya kodwa ubumnyama bizange bufune ukukhanya. Kufanele sibe clear bazalwane ngalezo zinto uma sizohlanganyela ngendlela ezoletha inkazimulo kuNkulunkulu. Masibe clear ukuthi simqondo omunye maqondana uNkulunkulu akuyena uNkulunkulu obumnyama lo. uNkulunkulu wafika Genesis 1 kumnyama wathi kube khona ukukhanya. John 1 wafika ekukhanyeni ubumnyama bangakufuna ukukhanya. uJesu Kristu lo. Kufanele sibe clear ngalezo zinto bazalwane. Imbandela emibili okufuneka sivumelane ngayo. Kufanele sivumelane ngayo. Ithiyo. Ake sibheke ithiyo ezu2. Okufuneka siqaphele kulokuhlanganyela okuzoletha inkazimulo uNkulunkulu. Bazalwane kufuneka silibheke uthando lwemali. Nezo bazalwane kufuneka silibheke ini yona uthando lwemali. Asikho isithiyo bazalwane esenzayo ukuthi ukuhlanganyela okuzoletha inkazimulo uNkulunkulu kungenzeki uma ebandleni kunabantu abaze ebandleni ngoba bethanda ini yona imali. Ngoba bethanda izinto ezinjani etholakala kuphi khona ebandleni. Bazalwane kufuneka sibe clear ingakho uPaul etshela umfana wakhe uTimotheo. kuTimotheo wokuqala isahluko 6 verse 10. Timotheo wokuqala isahluko 6 verse 10. Uthini uPaul elayo uTimotheo? Uthi nasi isithiyo sokuqala ngokuba ukuthanda imali kuyimpande yakho konke okubi. Abanye ngokuyifisa badukela ukukhola bazigwaze ngeminjunju eminingi.
Uthando lwemali luyimpande yakho konke okubi. Uthando lwemali. Yizo lezi zinto esizibuka ku TV. Kwenzakalani ku TV? Uma ungena kuDumisa TV, ungena ku TBN, yini ekhulunywayo lapha? Imali. Tshala imali, uNkulunkulu uyakweleta. Kufanele utshalele indoda kaNkulunkulu. uNkulunkulu uzobiza ubusiso esedlulisela ke kuwe. Kodwa kufanele aqale lezo busiso zidlulisele kubi endodeni kaNkulunkulu. Bese uNkulunkulu ezokubusisa ke nawe. Bezalwane, isithiyo lesi esinzima ekuhlanganyeleni okungcwele okuletha inkazimulo kuNkulunkulu. Sidinga bezalwane ukuthi ibandla likaNkulunkulu silisize ekuthini lenze njani lithanda uKristu ngaphezulu kwemali. Ngoba uJesu uthini? Uthi izingcebo zalelizwe, imali, ukuzithanda zonke lezi zinto zinjani zingeze isikhashana, kodwa nifunani ini? Umbuso wezulu. Zonke lezi zinto niyonizelelwa ke kusona. Sithiyo sokuqala uthando lwemali. Umbhalo wamaHebheru isahluko 13 verse 5. MaHebheru 13 verse 5 uthi ukwenza kwenu makungabi ngokufisa imali. Yanelisane yeni nakho. Ngokuba yena ushilo wathi angisoze ngakuyeka, angisoze ngakushiya. Angisoze ngakuyeka, angisoze ngakushiya. Kufuneka abazalwane ukuhlanganyela uma kuzoletha inkazimulo kaNkulunkulu, sifunde ukweneliswa izinto esinazo. Bengikhuluma nomnye umzalwane nje umngani wami ethi kulezi nyanga edlule omunye umfundisi eMelika ubanje ukuthi utshontshela $240,000 ebandleni. Intshontsho umfundisi uhamba naye. Khona omunye la eThekwini okuthi uRay Makholi wahamba naye abuneningi imali eGoli. Wenza ngapha walahla umfazi wathatha omunye. Zonke lezo zinto abazalwane kufanele sizibheke lezo zinto ngoba asikwazi ukuhlanganyela ngendlela engcwele nezoletha uNkulunkulu lezo zici zikhona ebandleni. Asikwazi ukuhlanganyela kunjalo. Lokho kuhlanganyela okunjalo akuyilethi inkazimulo kuNkulunkulu, kodwa ukuhlanganyela kwabantu abenelisekile abanako. Ukuhlanganyela kwabantu abathi njani ngicebile kakhulu wena Nkosi mawunami. Abantu abahlanganyela ngoba bemthemba uNkulunkulu ukuthi lo uNkulunkulu esimkhonzayo uyakwazi ukunakekela izidingo zethu, usethembisile wathi angisoze nganishiya, angisoze nganiyeka. Angisoze nganishiya, angisoze nganiyeka. uJesu uyaxwayisa kuMateyu 6 verse 24. Mateyu 6 verse 24 uthi akekho ongakhonza amakhosi amabili. Ngoba uyakuyizonda enye athande enye, noma abambelele kwenye adelele enye. Ningekhonze uNkulunkulu nomamona. Hey bazalwane, esikoleni la safunda khona ukhona omnye uthisha lapho wayekusho ekuphindelela lokhu sixoxe ngako nalesikhothi nomuzi lesikhothi ukuthi hey bathi kuthiwa makubheka umlando webandla kusukela nje kudala mawubheka bonke amadoda enkosi awile ebandleni ewebandleni uthi avamise kube woF abathathu. uF oqala kuthiwa ukuthanda udumo, fame. uF wesibili kuthiwa females, iketi, abesifazana. uF wesithathu kuthiwa finance, izimali. Thoma ubheka umlando webandla ubheka bonke abantu abadisqualify abaxoshwe esontweni ufaka phakathi lezo zinto zentathu. Ingakho-ke bazalwane kufuneka siwavule impela amehlo bazalwane ngoba lento isithiyo uthando lwemali. Nasi isithiyo sesibili. Uma ngikhumbula ngaka isithiyo sesibili sihlangane noBaba uMkhize ngithi kwaku-2021 sinomuzi nobuhle wayehamba noGumede lapha eMaritzburg. uBaba uMkhize wasesikhothe engilayilita ngenohlangana noBaba uMkhize siqala ukumbona uMkhize ngalelo la ngisiphethe leso sithombe leso. uBaba uMkhize wakhuluma into engayikhohlwa namanje. uBaba uMkhize umfundisi wenu yazi uBaba uMkhize wathini? Wathi Baba uMfusi khona into engikhalisayo emoyeni wami. Wathi abafowethu abamnyama ngokuthi abelungu abawazi amasiketi bayabaxhaphaza, thatha izimali zabantu abamhlophe ngendlela ezingafanelekile. Ngalibamba lelo gama lelo.
avuka namagama engawezwa esikoleni nibagade labo F abathathu. Isithiyo sesibili ukungafuni inhlupheko. Isithiyo sokuqala uthando lwemali. Isithiyo sesibili ukungafuni izinhlupheko. uPaul uyamqayisa futhi uTimotheo. kuTimotheo wesibili isahluko sesithathu uverse 12. Ngiyabonga. uTimotheo wesibili isahluko sesithathu uverse 12. Uthi yebo ke bonke abathanda ukuhamba ngokumesaba uNkulunkulu baya kuzingelwa. Bonke abantu abafuna ukuhamba ngobungcwele, bonke abantu abafuna ukuhamba ngendlela zikaNkulunkulu. Uthi uPaul elaya umfana wakhe enkosini. Uthi bonke abanjalo bayokwenza njani? Bayozingelwa. Bayozingelwa. Bazalwane, inkazimulo ezoletha ubungcwele, ikhazimulo ukuhlanganyela kuzoletha inkazimulo uNkulunkulu, ukuhlanganyela kwabangcwele. Kufanele thina njengamakholwa sazini ukuthi ngaso sonke isikhathi ngoba thina sihambi ngezindlela zezwe. Thina asihambi ngentando yethu, sihamba ngokumesaba uNkulunkulu. Uthini uPaul? Uthi bonke ke abanjalo bazokwenziwa njani? Bayakuzingelwa. Emsebenzini kuzothi kulovwa umuntu ayofunda iphepha 20 minutes etoilet usebenze wena. Umqashi aqaphele bazokwenzela itulo. Hayi ngoba wenze okubi kodwa ngenxa yani wena uhamba ngezindlela zikaNkulunkulu. Izwe alizukukuthanda. Izwe alizukukuthanda. Uthi uPaul qaphele lokho mfana wami ndodana yami uTimotheo ukuthi bonke abantu abahamba ngokumesaba uNkulunkulu baza kuzingelwa. Uzozingelwa emsebenzini, uzozingelwa emndenini, uzozingelwa emphakathini. Wenzeni? Uhamba ngokumesaba uNkulunkulu. Uzozingelwa enhlanganweni ongena kuzona. Uthini uPaul futhi ebhalela ibandla laseFilipi? KwabaseFilipi isahluko 1 verse 29. Uthi uPaul, ngokuba ngenxa kaKristu nina nabelwa ngomusa, angisho ukukholwa kuye kuphela kepha ukukholwa kanye nani nokuhlupheka ngenxa yakhe uKristu. Uyabona bazalwane, uma ngabe uyikholwa uphendukile ezonweni zakho ungakufuni ukuhlupheka, awusilona ikholwa. Awusilona ikholwa ungakufuni ukuhlupheka. Ngoba uthini uPaul la? Uthi nina bazalwane ekhuluma nebandla nabelwa kanjani ngomusa, nabelwa ini? Ukukholwa kwakuhambisana nani? Nezinhlupheko. Uma ungafuni ukuhlupheka kungcono eZayoni noma eKwaShembe noma eMasulmaneni. Uma uyikholwa kuhamba kokubili kutetene emhlanje. Hamba kokubili kutetene emhlanje. Fana lo muntu mhlambe owalimala engozini noma yemoto wanqanyula umlenze. Usenomlenze wodwa kwa left oka right awukho. Uma esitolo eyothenga icathulo lizothini indi yathi nginonyawo lodwa lithi indiya zihamba zombili icathulo. Una umlenze awunawo zihamba zombili icathulo. Kanjalo nathi bazalwane, uma ukholwa nazi izinhlupheko ngoba silandela indoda yani yosizi. Kufuneka bazalwane sihlanganyele kuloko. Uma ngempela ukuhlanganyela kwethu kuzoletha inkazimulo uNkulunkulu. Uma singakufuni bazalwane ukuhlupheka sifuna ukukholwa kodwa, hayi singahlanganyela nje. Ingakho kwemaya bazithola kunezangoma phakathi. Abafuni ini yona ihlupheko. Nathi sinabo odokotela. Kodwa ke bona benze njani? Basebenzisa ini? Ubuchopho. Abahambi beyokhala emadlozini basebenzisa izinto ezisinengiso uNkulunkulu. Bonke abapostoli masifunda sengeke ngasho thiwa bonke babulawa ngaphandle kaJohane. Izenzo 5 verse 41. Izenzo 5 verse 41. uLuka lapho ukhuluma ngani? Ngokuboshwa nokudedela kwabapostoli. Verse 40. Base bebabiza abapostoli, babashaya, babayala ngokuthi bangakhulumi ngegama likaJesu. Babakhulula. Verse 41. Khona basuka phambi komphakathi bethokoza ngokuba bebefanele ukudunyazwa ngenxa yalelo gama, abayekanga ukufundisa nokushumayela ivangeli ngoJesu
imihla yonke ethempelini. Bashayiwe, baphuma ejele, bayadedela kuthiwa ningabili lokothi niphinde niqhubeke ngokushumayela ngalo Jesu. Kuthiwa benze njani? Baphuma, babuyela kubazalwane, bafika kubazalwane benjani? Benqamile, bethokoza. Khona basuka phambi komphakathi benjani? Bethokoza. Bethokoziswa yini? Babona befanele ukudunyazwa ngenxa yani yalelo gama likaKristu. Ngegama likaKristu bathokoza. Uthini uJakobe oqala? Uthini uJakobe oqala? Uma nehlelwa izinhlupheko nezivivinyo ezinhlobonhlobo, anothi kuyini kwenu lo? Ukuthokoza kwenu. Ukuthokoza kwenu. Konke lokho. Incwadi yamaHebheru 11, incwadi ekhuluma ngamaqhawe enkolo, iyambala uMose lapha. maHebheru 11 verse 24 kuya 26 ithini? Ithi ngokukholwa uMose esekhulile wala ukubizwa ngokuthi indodana yendodakazi kaFaro. Kunalokho wakhetha ukuphathwa kabi kanye nabantu bakaNkuluNkulu kunokuba athokoze isikhashana esonweni. Ethi ukuthukwa ngenxa kaKristu kuyimfuyo enkulu kunengcebo yaseGibhithe ngokuba wayebheke ini yona? Umvuzo. uMose eyingane kamongameli wezwe akangakhethi ukudla kamnandi, wakhetha uMose ukuhlupheka nabantwana bakaNkuluNkulu ngoba amehlo akhe ayembukisa ukuthini? Ukuthukwa ngenxa kaKristu kuyimfuyo enkulu okunengcebo yesikhashana, okunengcebo yesikhashana. Uma ufunda indaba kaJosefa, uJosefa uNkulunkulu wampha isipho esikhulu sokwazi ukuhumusha amaphupho. Banomona abafowabo, bamthatha bamdayisa eGibhithe. Wahlupheka eGibhithe, waboshwa eGibhithe, wabanjwa unkosikazi kaFaro eGibhithe, waboshwa uJosefa. Abafowabo kuthe sebephethwe indlala bafika baqhamuka, wabona uJosefa, kuthe sebesaba ukuthi uzobavukela uJosefa, kodwa wathini? Wathi nina nanihloso okubi, kodwa uNkulunkulu wakuthatha lokho kubi wenze njani? Wakusebenzisa ukusinda abantu abangakanani? Abaningi. uJosefa ebuka inhlupheko zakhe njengomsebenzi kaNkulunkulu ayehlose ngawo ukuthi enze njani? Kusindiswa abantu abaningi ngenxa yakhe. Khona insizwe entathu okuthiwa uMeshach noShadrach noAbednego ezala nazo ukukhonza isithixo. Zathi ngeke sikhonze thina isithixo sikaNebukadnezari ekhona uNkulunkulu ophilayo. Wathi ukuthela wafu uNebukadnezari, wathi hambani niyobasa isithando somlilo nisiphindaphinde ukuze bonke laba abangavumi ukuthoba emthethweni wami ngibathathe ngibagqume phakathi emlilweni bashe babe umlotha. Bathi labafana kulungile ukwenza lokho. These bephakathi esithandweni somlilo babonakala behamba. Kodwa kwase kuba khona okade engafakwanga esithandweni somlilo, wabonakala esihamba phakathi kwabo. Inkosi uJesu. Izinhlupheko. uJesu wadayiswa ubani? Oseduze kwakhe. Khona iculo esiculile la elithi nqanda Nkosi umntwana wakho umnqande nangani futhi? Nangezinhlupheko. Bazalwane, kudinga sazini uma ngabe ukuhlanganyela kwethu kuzoletha inkazimulo uNkulunkulu ukuthi kufuna siqaphele uthando lwemali okuyisithiyo sokuqala, isithiyo sesibili abantu abangafuni ukuhlupheka ngenxa yevangeli. uJesu uthe ufuna ukungilandela akathabathe isiphambano sakhe usuku nosuku enze njani? Angilandele. Nanti iqhuma sobheka izinto ezintathu uma sekuya ngasesiphethelweni zamagquma noma izinto okufanele sime kuzo njengama convictions. Number 1, into okufanele sime kiyo uma ukuhlanganyela kwethu kuzoletha inkazimulo, kufanele sazini bazalwane ukuthi azizimbili incwadi uNkulunkulu akhulumekiso yinye incwadi. One book. Ene le ncwadi le ayibuyekezwa.
Lencwadi lekuswela Genesis 1 verse 1 kuze kuyogcina kuSambulo 22 verse 21 lonke izwi la liyizwi eliphefumunyulwe uNkulunkulu njoba umnyumzane ke wafunda la uTimotheo wesibili isahluko sesithathu verse 16 kuya 17 yonke imbali iphefumulelwe uNkulunkulu ilungele ukufundisa nokusola nokuqondisa nokuyala ekulungeni ukuze umuntu kaNkulunkulu aphelele apheliselwe yonke imisebenzi emihle. Lencwadi bazalwane uma ukuhlanganyela kwethu kuzoletha inkazimulo nansi incwadi okufuneka kumiwe ngayo ipulpiti isonto nesonto. Lencwadi kuphela ayikho enye. Ezinye zisilekelela ukuqonda lencwadi. Lencwadi le iphelele, lencwadi lena ayinawo amaphutha. Lencwadi iyona umuntu odinga ukufundiswa okufuneka afundiswe yona. Uyena umuntu odinga ukusolwa, usola ngezinto ezila kulencwadi. Umuntu odinga ukuqondiswa, uqondiswa ngezinto ezikulencwadi. Umuntu odinga ukuyalwa ukuze alunge ulaywa ngalencwadi. Neka simeni kulezo zinto bazalwane ukuthi uNkulunkulu akabuya ukukhuluma ngamaphupho. Akabuya akhulume ngezibonakaliso. Mahebher 1 kulesi sikhathi samanje uNkulunkulu usekhulumile ngendodana yakhe kuJesu Kristu. Lencwadi bazalwane uma ukuhlanganyela kwethu kuzoletha uNkulunkulu lencwadi kufanele ibe sesenta yawo wonke esikwenzayo. Ingoma esiculayo. Imkhuleko esiyikhulekayo. Yintshumayela ama conference esiwenzayo impilo esiyiphilayo kufuneka iqukathwe ilencwadi kufuneka ilawulwe ilencwadi yinye incwadi okwesibili okuyithafa noma igqumo kufuneka simekile singagudluki kilo munye umsindisi njoba inye incwadi nomsindisi bangaki munye umsindisi akekho umsindisi wabamhlophe akekho umsindisi wamandiya nje bakuthiwa uShembe umsindisi wethu nabantu abamnyama munye umsindisi. Uthini uPaul kuTimotheo oqala isahluko sesibili uthi njengoba uNkulunkulu munye futhi nobani nomlamuli phakathi kwabantu noNkulunkulu ubani lo mlamuli umuntu uJesu Kristu. Umuntu ofuna ukubuyisana noNkulunkulu akudinga anikele kakhulu ebandleni akudinga yeke izono kodwa kudinga number 1 enzenjani aphenduke ezonweni zakhe akholwe ukuthi uJesu Kristu uye kuphela indlela neqiniso nokuphila asindiswe bese kuphila ukukholwa kwakhe esekuphila ukukholwa kwakhe kuyini sekuyi response othandweni uNkulunkulu amenzele lona munye umsindisi bazalwane munye umsindisi munye uJesu Kristu lo Jesu Kristu usindisa bonke abantu usindisene ezayona ezinjengathi yalinamandla belivangeli ukhulumeli bamkhisi izolo uPaul uthe anginawo amahloni ngevangeli ngoba leli ivangeli yini yile lamandla ukuthi umuntu asindiswe ivangeli bazalwane lisindisa wonke umuntu ingakho ivangeli kufanele simekile sishumayele lona leli ivangeli elakhelwe kumsindiso yedwa ngomuntu udinga ahlangane nenkosi uJesu Kristu bese yasindiswa ukuthi uyisayoni noma uShembe noma ngakholwa noma uyisulumane uma ivangeli leli lomsindiso yedwa lishunyayeliwe yilelo vangeli umuntu elizomenza aphume kwaShembe izayoni nje ngathi isindiswa zilandela uJesu Kristu sekwasala inhlanga nje ezisikhumbuzo nala ukhakhayi sasikhoda thina insizwe sigquma sekwasala zona zisikhumbuzo ukuthi sasikade sesebumnyameni singakabi nayo umsindisi uJesu Kristu wafika wasivula amehlo sabona hawu nayi inkazimulo babumkhizade ekhuluma ngayizona ubani ungayigeja lenkazimulo engaka ngoba munye umsindisi. Yabona bazalwane uma singabuza namhlanje ukuthi abantu badingani yini into abayidingayo asidingi kubuya ugesi inkinga enkulu abantu abayidingayo akusiwona ugesi inkinga enkulu akusikona ichisa ayithathile iligi iminyaka u6 inkinga enkulu bazalwane akusikona ukuthi ubani ozowina ukhetho ngonyaka ozayo inkinga enkulu ukuthi abantu bafuna ubani okuyena yena omisiwe okufanele abantu basindiswe ngaye nayo inkinga enkulu bazalwane abantu badinga uJesu abahulumeni badinga uJesu balungisa inkinga yogesi Ilesi sidinga esikhulu bazalwane. Uthi uJesu kuMarko 8 verse 36 38 uthi kumsizana umuntu uthazuza umhlaba wonke. Kodwa bese lahlekelwa ukuphila kwakhe. Kumsizana umuntu. uJohn 14:6 verse 7 verse 6 yak 7 uJesu mina ngiyindlela neqiniso nokuphila akekho uyakubaba ngaphandle kwami. Inhlanganyelo yabangcwele bazalwane kufuneka yakhelwe kulezi zinto. Kulimbandela
emibili esikhulume ngayo ufuna simazi sibe umqondo omunye uNkulunkulu, simazi uNkulunkulu. Number 2, ufuna sibe umqondo omunye ngoNkulunkulu uqobo lwakhe. Bese siqaphela lezi ithi ezimbili, uthando lwemali nokungafuni ukuhlupheka. And then number 3, kube lamagquma amabili okufuneka sime kona, lama convictions ukuthi yinye incwadi munye nomsindisi. Munye nomsindisi. Yabona ke bazalwane, masibambelele kulezo zinto, ukuhlanganyela kwethu kuzoyiletha inkazimulo esadalelwa yona. uNkulunkulu wasidalela inkazimulo, sabambelela kulezi zinto. Ukuhlanganyela kwethu kuzoyiletha inkazimulo uNkulunkulu. Kungani kumqoka lokhu mase ngiphetha? Ikhona incindezi esikuyona. Mhlambe nani lana ikhona neyizwa, ngiyayizwa mina lapha esikole. Ikhona impela yonke indawo elincindezi ukuthi kunenhlangano ezivukile ezamabandla, kuthiwa kuhlangana wonke amabandla, amaMuslim, abezenkolo, abakwaShembe, iZayoni, maHindu kuhlangana. Kuthiwa asikibekene eceleni ukuthi izinto lezi sixabanisa, asihlangane nje njengombuthano wamakholwa. Ikhona leyo ncindezi angithi. Lo kuhlanganyela onjalo kuyayiletha nenkazimulo uNkulunkulu. Akuyilethe leyo nkazimulo uNkulunkulu. Ngisacela ukuthi nginifunde nasi isimeme ngisithole ngomhla ka 15 August 2023. 15 August 2023. Sibuya komunye umfundisi oyicharismatic lapha eMtshezi. Ibhalwe ngesivetevete. Dear Pastor Sipho, I trust you and the church family at Westcourt Community Church are well. I write to you very burdened for our country and town. It is no secret our country is in deep crisis. There is an evil darkness that envelops our nation. It is now time for the sleeping giant, the church, to arise and be light and hope in this nation. For some time now, God has been stirring the hearts of various Christian leaders to mobilize the church to influence change in our nation. This action first begins in our communities, towns, and cities. And as the Church of Jesus Christ unites, a groundwork for change begins to gain momentum in our nation. For too long, we as the church in Escort have been the shining light where there is already light. It's time to carry the light boldly into dark places of our town. Matthew 5:16 says, "Let your light shine before others, that they may see your good deeds and glorify your Father in heaven." Many of us are angry and disillusioned and discouraged by the state of our town. However, as followers of Jesus, we are to be people of hope. When we align our discontented hearts with the heart of God, God's Spirit spurs us to take positive action that produces hope and change in our town. There are examples in the Bible of where God turned the discontent of his servants into a holy discontent. These are Moses, deliverance of God's people, David conquers Goliath, and Nehemiah rebuilds the walls around Jerusalem. Nayo indaba engifuna news. As a community of believers in Escort, we need to stand together, set aside our theological and doctrinal differences, and unite under the banner of Jesus to be initiators of change in our town. Also, as leaders, we have a great responsibility. Angisale sengima lapho. Niyamuzwa ukuthi lapho uthi umphakathi wonke wamakholwa uhlangane ngesimo esenzakalayo eMtshezi. Abesethini athi njengomphakathi wamakholwa eMtshezi, kufanele sithathe zonke izinto ezumgogodla esikholelwa kuzona, sizenze njani? Set it aside. Set it aside. Set aside our theological and doctrinal differences and unite under the banner of Jesus. Ikhona abazalwane lengcindezi ukuthi asikubekene eceleni esikholelwa yiko, asibekene eceleni izisekelo, ifoundation yezinto esikholelwa yizo, asibekene eceleni yonke lembandela ebesikhuluma ngayo, asibekene eceleni zonke lezi zithiyo ebesikhuluma ngazo, asibekene eceleni wonke lama convictions ekade ngikhuluma ngawo, kodwa senze njani? Sihlanganeni njengomphakathi wamaKristu. Umbuzo ukuthi sizokwenza njani bazalwane? Ake ngicabanga nje basilana. Samenyo wathi uyasize la, ubaba ucekwane kule conference.
asumba bucekwane ekseni namhlanje athi bazalwane uyazi lento esiyizelela ake siyeke namhlanje ngicela ke siyobhukuda nje ibhishi amakhosini sizokwenzani kanti angathi into esisuka eScourt ubaba umlathi usuke eGoli usubelele indaba uze conference exactly ke lento labazalwane abayenzayo ukuthi izinto okuyizona eziyizisekelo izinto okuyizona ezenza isihlangane sithi mase sihlangana bese inkazimulo kaNkuluNkulu iyakhuphuka bathi asizenze njani lezo zinto. Put it aside. No bazalwane, no kuna kufuna thina senze njani sithi izokwanyeke lezi zinto ezizenza ukuthi singakwazi ukuhlanganyela nani. Wabuyisela eceleni ukuthi yinye incwadi munye umsindisi wabuyisela eceleni ukuthi kufuna sazi uNkulunkulu ngendlela yakhe ukuze simkhazimulise uNkulunkulu ayisekho into kufanele sihlanganyele kuyona. Kodwa bazalwane kuyadinga ukuthi sibambelele kulezi zinto. Ngeke ngasho iqala ngathi why kunesayo nesishumayela la. Hayi ngokuba umkhize nje ethanda iwasho zami. No. Into esenza sihlanganyele ngenhlanganyele lethi inkazimulo uNkulunkulu ukuthi sibambelele kulezi isekelo. Yilezi isekelo esibambelele zona. Yile mbandela ukuthi siyamaza uNkulunkulu esimkhonzayo. Siziyayigadile lezi ithi ebengikhuluma ngazo. Sinama convictions esinawo ukuthi yinye incwadi munye umsindisi. Yilokho ke bazalwane sibambelele kona. Base Korinte 1 sahluko 4 verse 5. Nanka amazwi angikhuthazayo usuku nosuku ukuma kulama convictions. Base Korinte 1 isahluko 4 verse 5. Ngakho ke ningahluleli lutho singakafiki isikhathi. Ingakafiki inkosi eyakuveza ekukhanyeni okufihlakileyo okubumnyama. Iveze obala izizindlo zenhliziyo. Lapho ke yilo nalo uyothola ini uNkulunkulu ukubonga. Hey bazalwane ngilindele lolo suku la ngiyoma khona phambi kwenkosi uJesu Kristu it well done good and faithful servant. Ngoba ngenze njani ngikunakile ukuthi ngihlanganyela nabantu abanjani. Inkosi inibusise kuze bephakade. Amen. Baba wethu siyabonga kakhulu ukusikhumbuza ngezwi lakho ukuthi wena uNkulunkulu wasungula inhlanganyelo. Le nhlanganyelo siyadinga ukuthi silandele kuyo ngendlela wena Nkosi uyimise ngayo. Sisizeke Nkosi siphe ukuhlakanipha kokwazi Nkosi ukuqaphela lezi zithiyo. Sisizeke Nkosi siphe ukubambana ikakhulukazi ubudlelwane Nkosi esinabo nebandla lala eMandawi nebandla lase Sweet Waters. Siyabonga Nkosi ukuthi asibambene asihlanganyele ngoba sinobungane. Kodwa Nkosi kunezisekelo esikumezona. Siyacela ke Nkosi ukuthi konke lokukwenze bese ibandla lakho liyakheka bese uJesu Kristu Nkosi yethu yakhaziliswa. Yalo kuze bephakade. Amen.